Mlaleli, isangashintsha impilo yakho. Thola nansi indoda edla amasi. Indoda le oyithuma ikwenzele konke okufunayo. Le ndoda iletha abantu kwibhizinisi lakho. Le ndoda izivula zonke izinhlahla zakho. Woza sikuvusele yona ngo-30,000 rand kuphela. 30,000 rand kuphela. Sishayele ku-063 689 8922. 063 689 8922. Indoda yezimanga, indoda edla amasi. Siyabingelela ubingelela Babu Dokotela Babu sesiba ujabule umfana omuhle nje ekhahla umlungu sivuka ngento eziphilayo sivula ngento eziphefumulayo asivunga amadumbu asivunga amadumbu even iti lawo akona amanzi ayikhukhula lawo buke kahle akona amanzi ayikhukhula akho ngamabhakede Babu Dokotela Babu sesiba ujabule siyathola Siyathola kuba Dokotela sibonga kakhulu kuba nawe namhlanje sikhuluma khona izinto eziserious ngiyabona futhi nawe serious udle singashisiwe esinjalo esingwane sishisiwe noma sifudumeziwe noma shisho isisebenzi hayi umngamo uphumula Babu Dokotela ngeke sikhulume nje into ezifiwe eziserious ezibalekile futhi kakhulu ayisikhulume Dokotela ngalabantu laba nokoti nodliwa na angeke phela mkululunge lana ngeke usiqoza khona kuswenkiwe Dokotela umnandi cha ngikho mnandi imoto eminyango nayo ifresh imoto hayi ngabe utshela abantu kunemoto ukuthi izimoto Dokotela I'm sure ukuthi inqwabe efuna ufana nawe ayidlule idlule but doc ake sikhulume nayo into serious ngiyazi ukuthi Dokotela kunabantu abafundile abantu abafundile laba siyabathemba futhi nathi ngemfundo yabo ngoba sibathemba imfundo yabo siyabathemba futhi ukuthi uma sikhulume nabo izinto zethu ziyakwazi ukuthi imeleke zibe right yes but Dokotela ake sikhulumeni ngama advocate benza umsebenzi omuhle oncomekayo futhi ngicabanga ukuthi mkhulu but ngabe Dokotela ikhona yini into Babu Dokotela anayo angasiza ngayo ama advocate ethu angaxhashazwa abantu lapha Siyabonga kakhulu Babu Dokotela Babu isizwe Babu ujabulile abantu aba-understand kunzima ukuba umuntu omnyama Babu Dokotela I remember my first office that I was renting it was in Salisbury Center 11th floor it was 1119 ku office lommeli Mmeli engasakwazi khuluma ngeoffice elincane mina elincane ilela office alo 6x6 square meter mmeli engasakwazi ukukhokhela ngasuka lapho ngaya e12 floor angise 13 and 14 kwakuma office abameli abantu abakithi emnyama abahluleka futhi nakhona kwangena inyanga thereafter ngizama ukuyiveza ukuthi ipoverty ekhona around ama advocate we as a nyanga we started to enjoy of it is very wrong we got umuthi ukuthi ummeli abe nama client akhokhayo hayi ubhuquza nje ama client akade edla umquba afika ezovuthuleka la kummeli sifuna ukuthi abameli istudio sami lesikhona eNedbank House building guess what kwaku office labameli akasakwazi ukukhokhela then kwangena inyanga izoshoot hayi uthi ngizolapha la akhali isigqulo lana icamera kuphela nje nokugqoka kahleke phela kusali ngithi mina my advocate I call it my advocate nginemizo 9 not ngamabomu yonke imizi yami iphepha yenziwa abameli but you can see how much they struggling and thina nyanga we must stop celebrating that I am Babu Dokotela Babu esizwe meaning that I even affect them but I must help ama advocate advocate I'm only acquiring for 100,000 ngimnikeze lento aphile kamnandi angaphinda hlupheke akwazi ukuthi avula ama offices kwezinye indawo rather than ubone iadvocate ivala iyosebenza kuhulumeni iholi stipend lezo sihola kuhulumeni an advocate iyosebenza kwi law firm yabelungu yamandiya befunde ndawonye hayi Babu Dokotela uthi no cannot tolerate ngithi my advocate bring me 100,000 ngikunikezele lento ungiphathele izoyenza be EFT ungiphathele ama coins ka 10,000 rand o 1 rand o 2 rand o 5 rand ubacele ebank ngizokwenzela lento uyithathe uyoyibeka eoffice uma usuyibekile eoffice uyigoqe ngentwange emhlophe nentwange ebovu mase uyitshela ke uqamba igama ukuthi ungusibani lento izokunikeza lento oyifunayo I'm talking to an advocate not an attorney not a lawyer
ngifuna advocate angifuni umuntu ozothi 100,000 akanawo ngifuna umuntu othi yena onawo noma 900,000 meaning that mengifuna 100,000 ngifuna imali evese khona khona amna ngikhulume ngento nami engisafuna ngoyicabanga ukuthi kodwa ma 200,000 ngizothatha no Babu Dokotela bawusizwa bajabulela umfana omuhle njengekhehla emlungu oqhubana nento ezibizayo siyabonga Babu Dokotela so ngamayimazi lo abantu bangasukuma ukuthi benze izinto eziright shesa amahloni lento ngempela shesa amahloni because labantu wani sithembele kubona nathi siyabathemba but mawuthi yabuka ivele ubona impilo abayiphilayo inzima kakhulu yethu sekufundiwe Babu Dokotela sibonga kakhulu kulokho ukuthi ke ikhona ke into angasizakala kuyona Dokotela I've seen you grow kulomkhakha wakho omnyanga I've seen you grow SBV clinic ikhula ngakubona futhi Dokotela ngabona futhi Dokotela nabantu bekhombisa kakhulu ukuthanda ikakhulukazi nakuma social media bekhombisa kakhulu ukuthanda after that Dokotela ngazi ukuthi kwenzakaleni noma uwena noma akusiwena noma kwenzakalani hey mangithi ngena social media Dokotela uyatrend and also futhi ngibona inqwaba yama page akhona ko Facebook ama accounts avuliwe ko Facebook Babu Dokotela this Babu Dokotela this Babu Dokotela ake usichazele la ngabe ukhona ku Facebook ngabe ukho ku Facebook lama Facebook accounts akhona athi Babu Dokotela ama scam wena Dokotela awusibalansise baba wesizwe angikusho nje lokho abantu abazibiza ngoBabu Dokotela baflash imali bathi benzelana imali faka 500 rand kuzongena imillion ngokukhulu ukushesha Capitec account acela ukuthi umthumelele imali kuyaphuthuma uzokwenzela ukuthi acele airtime uBabu Dokotela akakhangezi yabona nje angikhubazeka ngikhangezi nje angikhangezi nje imini engikhangezisa abantu ngeke ngaye North Beach Spa ngafika ngashutha nabaka Rain angikusho lokho uRain yona network right umufuna ukuthi nje ube nedatha ngoba vese wakaqaqeke kahle lekhanda akugcine lapho ko Rain thatha uRain usukhona eThekwini 499 rand uyeka lento iyona lento ukuthi lokho iloda one way imsangano nje vese lento le network ezalwazi lena OT angazi uthi bani network yogogo athi mina ngisenza uthi hayi network eqala ngo2 boy vese ayisile ngisho ikhanda lento le akuthathe uRain bangishuthela abantwana baRain lapha bathi Babu Dokotela bawesizwe akubatshela abantu ukuthi uRain usukhona ngabona abantu angithebese ngiphume North Spa ngabona abasebenzi bakhona behleli ngihamba kamnandi bese ngihamba ngephochi ngadlula ngakubona ngasangicela oyedwa nje obehla ngifuna ukubona idiscipline ikhona ngicela oyedwa bahleli about 9 or something ngacathi qanqa awuze lana wathi mina ngathi ngikamhla uzongithetha usadla usenoweza nje straight afika ngamhluba ngo100 rand ngathi ngibona udla kanje salufaka nento yokuphuza wathi awubaba ngiyabonga ngababiza bonke beze ngoline bani u100 ibona abantu efuna bakhangeza Babu Dokotela akaceli lento yenziwa ku Facebook those are scammers I don't ask for money Babu Dokotela yakho nje Facebook lo Babu Dokotela imbola Babu Dokotela Facebook no ilaba futhi basempumalanga lapho siyabonga Babu Dokotela siyabonga kakhulu ngalokho ngoba ngempela ku Facebook uya trend and wonke umuntu une page lakho manje wonke umuntu uBabu Dokotela manje ku Facebook Babu Dokotela sise lapho ngoba ngisho ukuthi ngiyakubona ukhulu usuku nosuku umsebenzi wakho omuhle umsebenzi wakho bawuthanda and bawuthakasela in fact wonke umuntu ukhombisa ukuthanda kakhulu umsebenzi wakho last time sakhuluma ndaba Dokotela ukuthi ubheke endaweni eziserious yabona mawuyobheka wenzelwe icoffee yabona mawubeziwe kahle uyabidla sephansi Dokotela kuthiwa ufuna before sik attend right Dokotela lokho kusho ukuthi imali ikhona njengoba nje imali ikhona esetshenziswa Dokotela makucatshanga ubaba uDokotela baba wesizwe kucatshanga Dokotela uZuma uvele kuthiwa hayi shuthi uhlobene noJay-Z nakho impilo imnandi yonke into right nani Dokotela are you related with the Jay-Z asibonga ukuthi futhi ikhehla sebelenze laba baqoqa ukuthi libe unational chairperson ubaba uJacob Zuma sibonga kakhulu ukuthi ANC isamthembile sibonga kakhulu ukuthi imthwele ngamahlombe angikusho lokho ngifonelwe abase Africa abase FNB bathi ngifaka imali njalo ebank angazi kanti ngivula neaccount mangizifaka imali
bathi ngifaka imali njalo ebanki ngibuye ngayifaki phela imali bengibuye ngayifaka kona amanzi asempompini ezoloke floor one way but imikhona ufuna ngifake ebanki yabo then njengamanje imali yakhona yu 300,000 ngeke ngisayisa lokho eFNB there is no way ngeke ngisayisa ngizoyisa eCapitec ngiyise Standard Bank okungcono ngeke ngisayisa eFNB ngoba meke ngayifaka eFNB next day ufuna ngilindele ikhole kubuza ukuthi awuhlobene noZuma bafonile babuza ukuthi awuhlobene noJacob Zuma ngoba sibona ufaka imali njalo ngithe le nto ngiyazi mhlazana ngizovula account angibuzanga lokho and manje wena uya bold enough uzongifonela ngibuza into yodoti ukuthi angihlobene noZuma and then ngisho ukuthi angikusho lokho mengithi mina ngihlobene noZuma ngisho ukuthi mina ngaqonywa kaZuma no there is no way ukuthi umuntu akaZuma angahlobani naye umuntu akaZuma akaZuma nje kodwa asizalani asizilelani naye yabo le dota abambuza ukuthi angihlobene noZuma angazi ngahlobana nomuntu akaZuma mina angilona India phela ukuthi ngizothi night yabo manje abangangithathe kanje angilona India mina ngumZulu futhi ngakaZuma noma ngabe uZuma ukuphi lo Zuma mina angikwazi uganwa kwakhe but uJacob Zuma a former president of South Africa Babu Dokotela kahlobene naye ngokuthi on personal basis but ngokwesibongo sethu isibongo sethu siyinto eyodwa ngizama ukuthi labantu abahlolwe isikole baka FNB naloko futhi wasani bafone sabesuthu abanayihlobo vese bazinothini ihlobo abanayihlobo besuthu manje umtshela uthi uhlobene noZuma vesana xake ngicabanga ukuthi yibo mhlambe laba influencer belungu lapho ukuthi uhlobene noZuma lingake efaka imali kangaka ngalo ndlela ke ingisizile nokuthi sida ukuthi ngisene ngithi step away from FNB imali ekhona kuzoba ukukhokhela ama transaction kuphela ngoba nginama assets akhokhelwa ngeFNB kuphela kodwa ngibanika imali kukhuphuke ama ratings no hayi ngeke ngiphinde ngizona ngisho ukuthi lento yenu yaenzo FNB icasula ngempela ngoba sisazozibuza ukuthi inyanga zakaZuma noma inyanga yakhe nje ecabanga ukuqhubeka nokusebenza FNB funa ukulindela ukuthi bazoyifonela ukuthi awuhlobene noZuma ngabe mhlawumbe uhlobene noZuma indlela athile uyena lokunika imali Babu Dokotela bese sizobajabulele ukuthi angeke ngiphosite lami ngikhohle into eyiningi FNB yadelela yo hey FNB uthembe kanje hayi but how can we help you awuhlobene noZuma Dokotela lento right Babu Dokotela sikasakhuluma kakhulu la ekhaya sikhuluma indaba Dokotela ebalulekileyo kakhulu leyo ukuthi ukhiye wakho sayihleka lento ukuthi nabafundi semasontweni basho kanje bathi take your key receive I receive papa I receive but Dokotela kusho ukuthi there is a secret kulento kakhiye kusho ukuthi there is something kulento kakhiye and kusho ukuthi ukhiye nokuba nawo noku-understand ukuthi usho ukuthini ukuba nokhiye wami nokuba in control nento zami zonke kunemfihlo ekhona lapho Dokotela but Dokotela sikhulumeni lana ukuthi nefamily iyakwazi ba nokhiye wawo nami ngibe nokhiye wami ukuze ngikwazi ukuba right empilweni if walahleka ke ngenza njani uqinisa kanjani lokhiye empilo yami last time I remember Dokotela wezibonile ngo-NGS thola ukuthi wafe uphethe ngesandla wafe ubambile ukuthi uyitholile into ebeyiphilele emhlabeni abahamba nawo mkhulu ake sikhulume lento mkhulu kunomfana kadadewenu osebenza eMiddleburg unamathenda khona nalethekwini useqala uba namathenda but wenza sure ukuthi ngosuku lo mama unethendesi ukuthi alethele umfana kadadewenu isho ukuthi yena uswelethele ugogo wakhe izipho zosuku lo mama unethendesi ukumlethela ipresent ehlezi inkulu njalo and then lo mfana lona ugogo uzokhuluma ulimi lwesibusiso ukuthi kodwa umntwana wasibanibani eve isibusiso la kumina iyawuthatha ukhile ngane uzothi uma eshona ugogo le ngane ithi khululekani ngokudla malume ukudla ningabi nenkinga nakho ngingazama kokuyoda ukudla kuzocover imini imbuzi izocover inkomo njalo izocover imini uyambona ufana uthatha into ezinkulu kanti lezi zinto zona ezifundamental ekufuze thina siumndeni inkomo nokudla kuphuma ekuthini yena akasize lapha ngetende nani sure ngoba umshana ashawukhiye athatha isikhumba senkomo kube sakhe ukudla konke okudliwa la kubo kwakhe thereafter ingubo ezombathisa ugogo uzoqhamuka nebiza indlela yesimanga okucaca ukuthi zonke lezi eziqhamukele ezithenkwele emgaqweni hayi azibuyise ecela ugogo akambathiswe lengubo uthathile ukukhiye lo muntu loyo sure
Senobona nonke ni collapse one by one ngokuphumela it because ukhiye wenu wathathwa uyathathwa na umalume uyathathwa na umkhoyana kadadewenu abusana mthanda umkhwakazi lento eyisimanga amfaki ngisho ufuna medical aid mehluthi amfaki because ufuna ukuthatha lokhi uyabathola abantu bonke basubmitha kumkhoyana oyedwa it because wathatha lokhi kutheme ushona umkhwakazi wagijima wathi kulungisa imali eTomstone kanti iTomstone yakhe wabangani bakhe siya iyadrilwa ke iTomstone lana mase sifaka lento laphakathi yeah iyadrilwa into iTomstone isifaka lento phakathi mase ngihlethe mina ithambani noyifaka ke kodwa ikhokhelwe ikhampani yami enginike instruction base bangifakela lento le enye into ofuna uyibone kulokho esikhuluma ukuthi abantu abaningi badukela okhe babo but bayasola manje ukuthi kulokwambula itshele kagogo kukhona into engaphindanga ngiyalunga ngezala ukuthi sazi ukuthi when you come to me you bring me that old key that you pick up at home I will do something serious to unlock those locked doors kunento kunabantu lento imisivala ivala even I-success ufunda uqede and uphenduka ube student sathi ngokufundela i-course because leyo ne degree ayisebenzi usufuna ube student senye into Babu Dokotela bayisebajabule mshi ake silungise indaba yakhe wakho siyabonga but uSir Dokotela ngicela ukubuza ukuthi lento yokuthola ukhiye wakho nokulungisa ukhiye wakho iyafana Dokotela ne blessing ethi umuntu I'm blessed hlasimbe noma umama u release blessing mina so that is why maybe nginje so iyafana lento yakhiye with a blessing from our parents kakhulu I blessing you work for it and you earn it and ukhiye you work for it so that you can able to take it uma kwawuthatha ungawusebenzela ngumnini uyawubuza sure and then you work for it work for it and then lezi zinto zenzayo zenze ukuthi lokhiye wakho kwazi ukuthi uma uthatha noba no question Babu Dokotela bawethu bawujabule siyabonga siyathokoza kakhulu Dokotela siyathokoza kakhulu Babu Dokotela ngicela sikhulume futhi le ebalekile kakhulu ngakhule ekhaya kuthiwa umuntu manje aqeda isikole noma simhlolile isikole uyahamba emayini ayikho into sasazileyo ukuthi umuntu uzoyihambela emayini kuthiwe hayi uzabuye ngoDisemba uzabuye ngoChristmas akekho semayini but Dokotela ake sibuke eduzane ke manje lento yasemayini 1 labantu laba sibiza ukuthi ama dump truckers ba imali encane Dokotela imali engekho angazi mihla sibe khona uma yikho yini but masobuka nje 83 rand per hour Dokotela nje hlasimbe sezobala ke labo drive truck ka 6 million le truck engakanani thothi nje isuka la iyalana yathulula iyalayishi yehle yenyuke ethula la yalahle then hlasimbe nje per annum noma per year laba magijima la ko 150 yabona 1000 but still laba lawo Dokotela sekucacile mhlolozo ukuthi imost yabo bafa bephuwa bese emayini ikhona Dokotela into esingasiza ngabo labantu laba sesibuke bonke lento le because abantu uma bephuma emakhaya basuke bethembile ukuthi hayi mhlawumbe ayibuhle hlasimbe uyathenga inkomo akhe enze ukuthi nokuthi but umuntu abuye ehamba ngophaqo uthayisiba ngoqwaba amazulu abakwaZulu okay bibahlala kaZulu ake sikhulume lento asikhulume lento with an understanding emayini imayini yodwa onama billionaire ama-billionaire they use poor people to run their wealth but mase bekwenza umkhovu bakufake etrucking abantu aba understand ukuthi imayini ayikho ngasemohle imayini ayikho ngasesikoleni ayikho ngasesontweni imayini nomuzo seduzane isikhathi esiningi uthola ukuthi ihlehle ngo5 kilometer imigqaqene nje kahle ibe le iphuquza udust yenzeleni mase kwesizoba nabantu abalayisha lenhlabathi le embiwa lapha emayini kakhulukazi labantu abaka diamond mining kufika kufaka ama dolomite lapha ku blast mase kufika ke ogandaganda bezolayisha ke lento ke lenhlabathi lena kena manje umuntu omdala oneminyaka o44 ulayisha inhlabathi kuphela inqondo yakhe ithini akabodlala noma sidadena uyawuthatha inhlabathi uyayichitha uyalaphinda lande kanti yenele niyena ngoba uyilokisho uhlakaniphile nje ukanje emgaqweni le nyoni le idriver lento idladlazela kani ihola 80 rand ke hour le truck le ilayisheni la ilayisha inhlabathi
and kunento oyibonayo nje ukuthi ngempela noma usuhlele lokushini ubatshela ukuthi emayini wenzano la isho inhlabathi akushuthi awusangase ekhanda wena ingqondo awunawo inyoni endala wenyoni babhizo babuka kanje igame babona babuza ukuthi usenama trip amangaki lo 17 kuthiwa u4 buka usena u4 ngehour usuwenza u4 wena ukuba odohola 80 rand ngehour noma uhola 100 rand ngehour uhola 100 rand ngehour what is the meaning of that? It's 800 rand a day. Lento oyi recycle lapha yana mase beyihluza lapha kuzophuma igolide elingakanani kuzophuma umcebe ongakanani oyiboni ngani bese uthi awudenkezi akafuneki umuntu ofaka ucicane ehlweni wena nobheca ukhanya ngelilodwa ihlo ngiyakutshela nje mina bese uyinyoni lana uzofa uhlupheka akekho umuntu qwabe owakwafela idam truck ekhaya ethi bengisebenza ngayo yeah uyishiya lapha iqhubeka isebenza abanye uyishiya lapha iqhubeka isebenza abanye le nto leyana iservice every 10 years iservice yayo ifuna 80,000 kilometer mileage kuqala leyo nto irisha ngo10 years meaning that wena usebenza iservice akabili kwenu retire phela isazo service kangaki yabo then ngizama ukuyiveza ukuthi kunezinto ezenza o17 indlela ezisimanga njengoba uhleli kwi-dump truck manje zibuza ukuthi what car are you driving kulo 100 rand nge-hour owenzayo noma ngabe u150 nge-hour kumina ayikho leyo nto mina nje angakayibona ayikho lonto noma kunika 150 nge-hour vese mina ngiyayingisiza nje lonto ngoba vese uzofuna umxhaka manje sithi njengoba ushayela i-dump truck emayini kwi-construction company wenza i-sand mining uthuthi ihlabathi lapha emfuleni ukhupho naso ephezulu kwakhe umgaqo ugedlezela nama-dump truck umgaqo kwenziwa inkampani inikezwa itender yokwakha ibridge lika 2 billion wena uzodriver i-dump truck labafowethu banikwe 2 billion bakalelwa 5 years ukusho le nyoni lezothola 5 billion within 5 years yabona u17 manje bacabanga indlela ngeke isikole siyafuneka isikole akuwena uyoshayela nje i-dump truck akuphinde ucabanga ukuthi uhlale phansi ukhulume nomkaka ukuthi maka angiyiboni kahle into engenzayo ubaba Dodo uthi ayikho le into engenza unenhlabathi nje kuphela nje ayikho enye into engicabanga inhlabathi nje phela ngumnyundi kanti awudlala uMasigcozi udlala uMasigcozi wena udlala uMasigcozi lokukhuluma nje adini too much udlala ngenhlabathi wena thina sakhulela emakhazana enhlabathi saqhwiza sohlalela ukushini saqaqeka kakhulu nonsense awubuze yini ukuthi konke ukayibuza ungiyeke ngo17 ngiyeke inyoni umuntu olayisha inhlabathi suka adledleze labe abesidudla azabe serious ephethe inhlabathi Dokotela siyabonga kakhulu ngalokho ngifuna inyoni mina so abantu abacabanga ngabili ngalokho nanokuthi ugainani ungabuye ekhaya ubuye nje akika le truck ubuyi nayo even yelivini muyehle khona ithatha omunye ngakusasa ithatha omunye awukodwa kunayo baba Dokotela bawusizibojabulile ufana umhleja yakhe umlungu siyabonga kuba Dokotela siyabonga kakhulu Dokotela mina ngisho ukuthi umuthi yawazi kakhulu ngisho ukuthi umuthi uyawuphatha futhi ngisho ukuthi abantu sibanikezile umuthi siyabanika and abanye basizakala ngomuthi kwamnandi abantu sabona impilo zabo ziphumelela abanye sabona beba right emabhizinisini abo abanye sabona igubhu zabo ziba right imizi yabo iba right imali ingena Dokotela ngisho ngalokho kakhulu but Dokotela ngicela sikhulumeni lena ke manje angazi ngizoyibiza ngani ngathi noma extreme noma yini kakhulu Dokotela isikhumba semfene imfene nje inkinga ngiyisaba futhi masikhuluma ngemfene sikhuluma ngento ejulile sabekayo inkinga but Dokotela esikhulumeni ke manje the effect yamashiya nesikhumba semfene kwenzani kuhlangana ukuhlanganisa kuphumeni kube yini but isikhumba semfene siyasabi kwenzakala Dokotela lapha uma sakhela umuntu into yenhlanhla uma nje ngwakhela into yenhlanhla mkhulu angikusho nje lokho amashiya emfene ngiwashiya abaleka kakhulu ngoba imfene kuze uthi kubuke kahle uhlehle iqale kubuke imisi igoqa amashiya uyayidedela idlule noma kuthi ibambeni ngeke kodwa meke kwaqondana amashiya ngeke amashiya emfene abaleka kakhulu mesakhela umuthi wenhlanhla ngeke size siwashiye asuke yona into esuke ibalekile isikhumba semfene kungenzeka noma yini kuthi ibambeni noma ibanjwe izinja nigcina ukusala neziboya ngeke nisibambe imfene iphila kofuze nibulala mina ngifuna ukuyibamba engisho ukuthi izinto zomuntu othi baba Dokotela ngiyayifuna into enhlanhla but mina ngiphumelele imfene siyibiza ukuthi umphumeleli
uphunyuka uphuma bevalile kusile futhi bayibuza abantu bathi uphumelela njengoba sesiqedile ngayo kusuke kuyimfeneke leyo umuza kumina ngisuke ngizokusebenza ngaleyo nto ngoba ngiphuvile imfene ukuthi yenzani Babu Dokotela bawusizwe bawujabulile Siyabonga Dokotela siyabonga kakhulu Cade sibukele na ke manje balulekile futhi nakhona ngibona imizi eminingi lento le isebenza iyenza kwakhona ama video abantu begijima benqunu Dokotela ngisazi manje ukuthi kwenzakalani but into ithi lana isidumbu somuntu ongasekho siyacushwa siqala Dokotela onjani umuntu ocushwayo 1 2 umuntu osecushiwe Dokotela simcupha kanjani Dokotela noma umcupha kanjani Dokotela umuntu onjani ucushwa kanjani kunamthela umuntu ucupha umuntu nokuthi umuntu kufanele nacushwe mhlasimbe oshone ngeindlela singayiqondi last time sakhuluma ngomuntu othotshuliwe naye othotshuliwe uyacushwa into njengalezo masicupha umuntu Dokotela sithini sithi nanga ushonile ushone isidididi esingasiboni kahle ake simlokhozi okanye udutshuliwe sifuna laba abamdubulile kwenze ukuthi okanye onjani ucushwa Dokotela and masicupha isidumbu sisicupha kanjani Asibonga kakhulu yeye sibonga kakhulu kwabi ngicabanga le mandeni ngicabanga abantu bakhona komanje badlumoba isikhathi sawo asikhulume emkhulu abantu bayasihlupha empilweni ngoba baziqhwaga babulala izingane zethu ngoba baziqhwaga babulala abantu basemakhaya ngoba umuzi unamantombazana abakwazi ukuzilwela avese lamantombazana agana abantu abakholwayo amanye agana amatsatsatsa nje yabona nje itsatsatsa lelo mfana ofaka ibhluku elimhlophe nesikiphe emhlophe bafaniselana nentombi yakhe emola hayi yabona musagana umuntu onjalo enifaniselana nawe uvuka ugqoka isikipha sakhe ungakulinga ugqoka isikipha sami soxabana ngazo uyibone mina esami isikipha umuntu esifazana avunja siqoke usuku indoda angazi indoda enjani ubhatata umunjalo nje ubhatata qonje into yami yabona ke manje uma ushonelwa umuntu wakini ugana umuntu eniqokelana into ezifanayo naye umuntu uyacushwa uma sikucuphela kahle umuntu wakini athi umuntu Babu Dokotela akananxeba kanalutho kodwa manje ekhaya ngifuni babone ukuthi ucusisi izomcupha ngithi mina kulungile enza njena ke ngane yami uma usumlanda emoshwali obviously uzogqokiswa lo uzomgqokisa ngicela ukuthi akamphopothe nje ka comfortable la ebusweni message lento wena ngenhliziyo afuna ukuthi yenzeke guess what kusuka ibhanoyi ngenxa ukuthi asisho ukuthi wonke umuntu ofila akacushwe kunabantu vesa abafaka isandla somunye umuntu but umuntu okade engenzanga lutho ngenxa ukuthi sesakhula neqhwaga emhlabeni iqhwaga ezifuna ukusitsheja senzeni zithi asife zithi asiphile ngalo ndlela lo muntu ufuna ukuthi acushwe but most of the time asisho ukuthi umuntu okade ephethwe iBP asazi ukuthi iBP ikhushulwe yini ubedino ubani la ekhaya ukuthi simcuphe khona umuntu ezofa no asikhulumi ngaleyo nto le but asilungise spelling futhi ekucupheni kwethu thina inyanga asibe na human and understanding ukuthi yini esiyisebenzisayo kunomuthi esiubiza ukuthi inhlamvu zophoko mustard seed in English sibe nomuthi ekuthiwa isibulala sizukulwane lo mithi leyo I will consider it banned ukuthi ngaqhubeka isetshenziswa ukucupha isidumbu kumuntu ngoba leya nto leya ifinance nenuclear ayimbulali lo muntu obulele ibulala isizukulwane sonke njengoba kuthiwa isibulala sizukulwane kuchitheke uphoko njengoba kuthiwa inhlamvu zophoko nje mengase ngiyichithe la ngisebenzela khona lezi nhlamvu bonke abantu abangangena ngene office bangagula bashone lengacela selivaliwe because kusuke echithwe inhlamvu zophoko ngisho ukuthi singabe lapha indaba kunemithi efuna siyivale ekucupheni abantu ukuze uthi umucupha wazi ukuthi kuzofa lo muntu kuphela manje uma ufaka uphoko wafaka isibulala sizukulwane umndeni wakhe uhamba wonke uhambe ngisho abashana yonke into ukuzoshona manje unobulala abantu abawu28 ngomuntu oyedwa ofile no izinto ufuna sibe conscious sibe ngabantu singathathi ngama emotions ulobulela kufe naye ukuthi kufe nezingane zakhe nezihlobo zakhe njengoba kuthiwa sizukulwane kufa ngisho ingane zodade wabo kufa yonke into omunye ulanda omunye asiyifuneki into enjalo uma sicupha asicuphe isidumbu kuphela kufe inja nenja kuphelile ke
Babu Dokotela bawesizwe uthi ake sicuphe isidumbu but ngendlela esafe nendlela ephephile. Siyathobeka obongayo Babu Dokotela bawesizwe ujabulile umfana omuhle nje ekhehla uhlushwa nokugqonqa into ezibizayo. Hey madoda. Unzima siyabonga. Asthma iphika umuthi wephika kumntwana noma kumuntu omdala. Ingabe usukhathele imithi esebenzisayo engazweli? Thola nansi iasthma iphika ikwazi ukulapha ubuyele empilweni yakho ejwayelekile. Ungawuthola ngo-1000 rand kuphela. Gishayele ku 082 459 1816 noma ku 063 689 8922. Asthma iphika buyela empilweni yakho ejwayelekile ngeasthma iphika.